Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akushone oyedwa kwathi abahlanu balimala kanzima ngesikhathi kwenzeka isiphihli sengozi kutholana phezulu imoto encane kanye nequantum. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ushone ujuqu umshayeli wemonto encane kwathi abahlanu balimala kabi ngesikhathi kwenzeka isiphihli sengozi kutholana phezulu imoto encane kanye nequantum ku Vincent Dixon Road eCotton Lands. Abezosizo oluphuthumayo reaction unit South Africa bathintwe abantu abebedlula ngomgwaqo bababekela ngesibhicongo sengozi baphuthume endaweni yesigameko ngokukhulu ukusheshsha laba fice khona umshayeli wemonto encane esevele eshonile. Kubekwa ukuthi umshayeli wemonto encane ushone ujuqu khona endaweni yesigameko kwathi abathathu abebesemontweni encane balimala kanzima. Umshayeli wequantum uvaleleke ngaphakathi ukuze kwadingeka kuba akhishwe ngezindlawu kwathi ke uconductor kwiquantum naye walimala kabuhlungwana. Abasizwe khona endaweni yesigameko ababelimela nduba baphuthunyiswe esibhedlela ezahlukahlukene. Imbangela yengozi namanje ebengakaziyo. Bafethu lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolo daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.